Inhloso enkulu yalenkambo ukulungiselela ukuya kumkhosi womhlanga. Kule camp sizolungiselela ukuya emhlangeni. So kubalekile ukuthi uhambe le camp uma uzoya emhlangeni so that uzokwazi ukuthi kwenziwani ufika phambili ungabhayizi abanye babashaya istep ngiyele. Siyajabula ukuthi zonke izingane zihlangene nonomehlo bazo bezofunda ukuthi le masihamba siya phansi le kwaNongoma ingane kumele zigqoke kanjani, kumele zicule kanjani, kumele zihloniphe kanjani isilo sazo. Njengoba kulonyaka kuhlangana iminyaka engama40 umkhosi womhlanga wavuselelwa isilo esebuza, iNgonyama uZwelithini kaBhekuzulu. Izintombi zithi luningi uguquko oselenzekile. Ngalesa sikhathi thina siqala sasingazi nokuthi kwenzakalani, kungekho nokuchazeleka kabanzi. Waya ke ushintsha uba sesimweni esikhulayo nesibangcono nesithandekayo nesigcineke uthi makaduyile kumkhosi womhlanga ufisa ukuthi ngonyaka olandela uphinde ubuyele. Umkhosi womhlanga uzoba ngenyanga ezothwasa okungumandulo. Umlenze wokuqala kulindeleke ukuthi ube ngempelasonto yomhla ziyisi-7 eNgwavuma esigodlweni saseMachobeni.